We Talk Football SA, inform, entertain, educate, promote. I-Betway Premiership yaqala ngomhla ka-1 August 2026 kodwa iqala nje asisaphelele. uJayden Adams uhambile babujwaha. Ungathini ngoba isizini ibivaliwe, asikwazanga ukuthi sonke siyobhonga emswaneni. I-We Talk Football SA iyafika kodwa awukwazanga ukufika. Nomngane wethu uTaima Hanisi naye wayekhathazeka kakhulu, uBravik, mhlambe nabanye akuyena kuphela nomndeni waka-Adams. Ungathini kulokho nje emzuzwini owodwa baba? We Talk Football SA ake sideliver amazwi enduduzo lapho soqala khona. Asiqala kwi-PSL as organization isipha le preliminary, so engicabanga ukuthi i-PSL iyona iphakela uSAFA like when it's coming to kwi-national collab. Okokuthi ke bese ke i-Sundowns ibe umdlalo wayo. Futhi zonke lezigaba engizibalayo zilahlekelwe kakhulu because umdlali besasemncane kakhulu, besabheke i-future e-bright kakhulu kuyena. Okokuthi ke uma sesizwa lezi ndaba bengisemakhaya Mbulase njengoba kuvalwe isizini, ngishwebile ngangayithola i-opportunity yokuyobuka Bafana phesheya kwezilwandle. Abese ngiye emakhaya ngithi cha, u-PSL uDr Ivan Khoza, kwi-SAFA ku-Dr Jordan, kwi-Mamelodi Sundowns ku-Dr Patrice Motsepe, and then nama-organization wonke ukusuka phansi kwi-lower division kubhuqu la engicabanga ukuthi uphekwe khona watholakala khona JD Adams. Ngithi kwi-family, i-friends, my deeply condolences bona bebonke. uNkulunkulu uyapha, uNkulunkulu uyathatha. Futhi ezincwadini zamaRoma zithi ngiyazi ukuthi ngizafa kodwa angazi ukuthi ngizofaneni, angazi ukuthi futhi ngizofelaphi. Okokuthi ezinye zezinto esihlezi sizibekwa for front ukuthi empilweni zethu sizokwenzeka, asizukuhamba ngendlela eyodwa efanayo sabantu. Ukuhamba kwethu kuzomana nje kungezufana, kuzokwethusa kubabazise njengoba nokwa-J Adams kuye kwethusa kakhulu umfana esamncane masizwa kuthiwa uzikhungile. Akusikona okwehle kahle mangabe umndeni sozipublisha lezi ndaba ukuthi abo nakusushokheka uthola ingane isikule simo. Sithi-ke tutu bese ngibuye ngithi kubadlali be-Sundowns, I know very well ukuthi njengamanje kuqala iBetway kusasa, kuzovuka iminjunju, kuzovuka ubuhlungu, bazocabanga abazabe benikezwe i-starting lineup ukuthi ngabe sino-J Adams manje nozothatha iposition yakhe njenganomfana beseze kabuhlungu kakhulu eclaima iposition ku-midfield, ukuthi sokuyena manje uzaba uMr Chef we-Sundowns. Sokushabalale konke lokho uzoqala kubuye leya nto. Engizobacela kubadlali ukuthi abamdedele umdlali bokuyimbala bebenikezwe uNkulunkulu, bona abasike iphethini ukuthi ispirit sakhe besinjani egroundini, bathathe from la eshiye khona uJ Adams baphushe ukuya phambili. Nginethemba ukuthi bekhona izikhathi zokuthi bahleke, bajabule, bahagane bebonke, kusetshenzwe very hard ngoba ngicabanga nje ukuthi irekhodi alibekile, ubeke irekhodi engicabanga ukuthi kubadlali bebonke sinabo la eMzansi kusazaba umkansa ukuthi bathathe irekhodi lika-J Adams, umdlali ofike wawina i-Champions League. Kuthe kusabazaziwe kuthiwa nayo i-Sundowns isingompetha e-Champions League okwesibili la eSouth Africa, kwabe sekuthiwa nangu umdlali esezokhandela inye record for the first time in history bekwaze ukuqualifya kuyadlala isigaba esilandelayo kwi-squad ku-World Cup. Yonke leyo mizabalazo bekuyimizabalazo emihle kuJ Adams, kanti ngapha uNkulunkulu uthi valelisa ebantwini abakuthandayo, valelisa kubadlali bakho
ngoba lo hambo osoluthathile solwanele olulandelayo sokwelami kuNkulunkulu ongakhethe ibala lamuntu uma sengimfuna umuntu ukuthi akeze azohlala nami. Ingakho ngithi to the friends, family, ubaba nomama, abadadewabo, abafowabo, each and everyone, my deeply condolences ukuthi uNkulunkulu uthathile, uNkulunkulu uphile. Isizini izoba buhlungu kodwa asikwamukela ukuthi empilweni yomuntu ziyenzeka into ezinjenganalezi. Hayi, siyabonga chairman. RIP JD Adams. Siyabonga.